Something. Awutshela makathi kukhulu okuzayo. Kukhulu okuzayo. Angakagcini uNkulunkulu izinto zokushaya zokushaya uvuke. Kukhona ufuna ukukwenzela khona. Amen. Amen. Angakakuphilisa kungeke nalapho ufuna ukuyenza empilweni yakho. Kukhona ufuna ukunika khona. Amen. Oh Jesus. Hallelujah. Amen. Khona ufuna ukuwenzela khona. Hallelujah. Amen. Angeke kuvikele kangaka ezingozini. Kukhona ufuna ukukwenzela khona. Amen. Jesus. Abathakathi bethu bayaqeda ngempilo yakho yale angavumi. Hey. Kukhona asibekele khona okukhulu. Jesus. Hallelujah. Amen. Because uDavida akavumanga unyawo lwami lushelele. Hallelujah. Sethwele kwaze kwaba lapho. Amen. Hallelujah. Amen. Mawuthi ubheka izinto odlule kizo. Akusinoma ngubani ongadlula kizo. Ama-challenges odlule kiwo, abanye basele endleleni. Abanye bakhwithile kodwa wena ukhwithanga. Abanye bayekile kodwa wena uyekanga. Abanye bashiyile ukholo kodwa wena ushiyanga. Yeah. Sobambelele Calvary noma kunzima ubekela phambili. Oh my God. Kuyabanjelelwa kuye. Hallelujah. Sobambelela kuye noma ngabe kutheni, noma kunzima kangakanani, kodwa sobambelela kuJesu. Ngoba nguye nempilo, nguye nokuphila, nguye nendlela. Hey. Ngoba indlela zakhe azifani nezabantu. Amen. Ezabantu ziyaphela, Hey. kodwa kaJesu ayipheli. Amen. Hey. Indlela zabantu ziyagcina, kodwa kaJehova ayigcini. Hallelujah. Amen. Ah, Ingakho siye simeke uNkulunkulu, ngoba akafani nabantu. Hey. Ngoba into engithanda ngayo ukuthi uyababekezelela bakhe. Uthando lwakhe lubanzi lujulile. Abantu bayashesha badele, kodwa uNkulunkulu akadele. Hey. Kodwa uNkulunkulu akagive up ngempilo yomuntu. hallelujah. Amen. Ake sifunde bangcwele. Ake sifundiswe. Iyazi wabangcwele kuyolunga konke. Wabangcwele kuyolunga konke. Sekuyolunga konke. Sekuyolunga konke. Sekuyolunga konke. Sekuyolunga konke. Uthi makhelwane, Makhelwane, kuyolunga konke. kuyolunga konke. Nkosi yami. Kuyolunga konke. Kuyolunga. Nalokho ongalunganga kuyalunga. Amen. Nalokho okubona ngamehlo ungathi ngeke kulunge kuyalunga. Amen. Nalokho okubona kunzima emehlweni akho, uthi makhelwane, lento ilula emehlweni kaJehova. Amen. Hallelujah. Second Samuel chapter 9, verse number 1. Hallelujah. Oh Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Second Samuel chapter 9, Yes. verse 1. Yes, Lord. uDavide wenzela uMefiboshethi umusa. Verse 1. Yeah. uDavide wathi, Yeah. usekhona yini osele endlini kaSawule ukuba ngimenzele umusa ngenxa kaJonathani na? Usekhona yini osele endlini kaSawuli ukuba ngimenzele umusa ngenxa kaJonathan? Hallelujah. Kunabantu uNkulunkulu ufuna ubayenzele umusa. Amen. Uthi sekhona yini osele endlini ngimenzele umusa ngenxa kaJonathan. Hallelujah. Funda. Kwakukhona endlini kaSawule inceku egama layo linguZiba. Babiza ukuba aye kuDavide, inkosi yathi kuye, unguZiba yini na? Wathi, inceku yakho inguye. Inkosi yasisithi, akekho noyedwa yini endlini kaSawule engingamenzela umusa kaNkulunkulu na? UZiba wathi enkosini, ikhona indodana kaJonathani ekhubazekile ezinyaweni. Ikhona indodana kaJonathani mara ekhubazekile ezinyaweni. Food. Yathi inkosi kuye, ikuphi? UZiba wathi enkosini, isendlini kaMakhiri indodana ka-Amiyeli eLodibhari. Bathi seLodibhari. Hallelujah. Amen. Hallelujah. ILodibhari is a place of rejection. Indawo yobuhlungu, indawo yepain. But uNkulunkulu ufuna ukumenzela umusa. Hallelujah. Hallelujah. Uthi ukhona yini osele engingamenzela umusa na? Food. Inkosi uDavide yathumela ukuba alandwe endlini. Inkosi yathi makalandwe eLodibhari. Hallelujah. Kunabantu abalandwayo namhlanje. Ah, my God. Ay, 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 ay. Kunabantu abalandwayo ngoba inkosi ifuna ukwenzela umusa. Hallelujah. Ngoba umusa kaNkulunkulu uma usufikile akekho nomuntu ongawuvinda. Yeah. uNkulunkulu uma usefuna ukukuphilisa akekho nomuntu ongamvimba. uNkulunkulu uma esefuna ukuwenzela umusa akayi komakhelwane ebabuza ukuthi sengamenzela yini umusa na. Uvela yenze uJehova, akabuzi left ibhoho, akayi ebantwini. Hayi, uyenza lo Nkulunkulu. Uthi sekhona yini engamenzela umusa? Wathola ukuthi lo muntu akekho but useLodibhari. But iLodibhari is a place of rejection. iLodibhari indawo yobuhlungu. Yathi inkosi makalandwe eLodibhari. Makabuye eLodibhari. Ay, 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 ay. Ngoba into engifuna ukuyenza ngifuna ukumenzela umusa. Into engifuna ukuyenza ngifuna ukuthela umusa phezu kwalo muntu. Amen. Hallelujah. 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 Waselandwa eLodibhari. Walandwa enjalo ekhubazekile. Wayathi inkosi makazi. Funda. Khona lapho ngifuna ukuya khona. UMefiboshethi indodana kaJonathani kaSawule wafika kuDavide wakhothama wathi mbo ngobuso. uDavide wathi, Mefiboshethi. Wathi, inceku yakho ilapha. UDavide wayesethi kuye, ungesabi, ngokuba ngiyakwenzela impela umusa. Ungesabi, ngiyakwenzela umusa. Ngizothi mina ungesabi, fear not. uNkulunkulu uzokwenzela umusa. Amen. Ungasabi ubuhlungu odlule kibo, ungasabi amapheni odlule kibo. uJehova uzokwenzela umusa. Kungathi uNkulunkulu useduzane nabantu abalimele. Kungathi uNkulunkulu useduzane ney'nhliziyo ey'dabukileyo. Ngathi uNkulunkulu useduzane ney'nhliziyo ezimfunayo. Hallelujah. Hallelujah. Uthi Davide ungesabi, ngiyokwenzela umusa. Hallelujah. Ngizothi namhlanje kunabantu uNkulunkulu ofuna ukwenzela umusa. Ah, kunomusa kaNkulunkulu ofuna ukufinyelela empilweni yakho namhlanje. Akunandaba ukuthi kwenzakaleni before, but umusa kaNkulunkulu ufuna ukuza kuwe namhlanje. Amen. Hallelujah. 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 Kwathiwa makalandwe eLodibhari azodla nenkosi etafuleni. Funda. Ngizokubuyisela lonke izwe likamkhulu wakho uSawule. Uthi ngizobisela lonke izwe likamkhulu wakho uSawule. Ngoba uNkulunkulu masekwenzela umusa ubisela zonke izinto ezantshontshwa ngamadimoni. Amen. Konke okwalahlekayo uNkulunkulu uzokubisela back. Zonke izinto zakho owawunazo ongasenazo ziyobuya back. Ngoba uNkulunkulu masenza umusa wenza i-restoration. Ubisela konke okudliwe isikhonyane, ubisela konke okwantshontshwa isitha, kuyabuyela ngegama likaJesu, ngoba uJehova ukwenzela umusa. Hallelujah. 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 Futhi uyakudla njalo etafuleni lami. Uthi uyakudla njalo etafuleni lami. Hallelujah. Umusa kaNkulunkulu. Ngoba umusa kaJehova mawusufikile awuvimbeki. Oh Jesus. Hallelujah. Umusa kaJehova mawusufikile awuvimbeki. My God. Uthatha okusemsamo ubeke emnyango. Uthatha okusemnyango ubeke emsamo. Umusa kaJehova mawusufikile, no one can stop it. uJehova mayesevumile akekho ongathi cha. Uma uJehova evula umnyango empilweni yakho akekho ongawuvala. Hallelujah. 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 Kunabantu uNkulunkulu ofuna ubayenzele umusa. Akulandaba ukuthi ushayele kangakanani, akulandaba ukuthi udlule phakathi kwani, kodwa umusa kaNkulunkulu ukhona. My God, umusa kaJehova ukhona. Le ndoda yayikhubazekile, kodwa kwathiwa makayilandwe izoyenzela umusa, izohlala etafuleni idle nenkosi. Kodwa ngesikhathi mayisetafuleni, abantu abambona ehlele etafuleni bangabona ukukhubazeka, ngoba uNkulunkulu masekwenzela umusa uyalivala ihlazo lomuntu, uyavala bengabona ukukhubazeka, kodwa babona isandla sikaNkulunkulu, babona uNkulunkulu phakathi kwalo muntu. Hallelujah. Funda, funda, funda. uMefiboshethi wakhothama wathi, ibe iyini nje inceku yakho ukuba ungaze uzikhathaze ngenja efileyo enjengami na? Inkosi yayisibiza uZiba inceku kaSawule yathi kuye, konke okwakungokukaSawule nakuyo yonke indlu yakhe ngikunike umzukulu wenkosi yakho. Uyakumlimela umhlabathi wena namadodana akho nezinceku zakho, uvune ukuze indodana yenkosi yakho ibe nokudla. Kodwa uMefiboshethi indodana yenkosi yathi, uyakudla njalo etafuleni lami. uZiba wayenamadodana ayi-15 nezinceku eziyi-20. uZiba wathi enkosini, ngizokukwenza njengakho konke inkosi yami inkosi eyale ngakho inceku yakho. Oh Jesus. Hallelujah. Uthi beyini inceku yakho? Ngoba uma umusa sufikile la uyakuthusa. Hallelujah. Ikhethu umhlabelo usithatha la asibeke la, asisuse lapha asibeke le. Umusa kaJehova. Uyabona ukuze sisindiswe, asisindiswe ngokuhlakanipha, kodwa sisindiswe ngomusa. Hallelujah. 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 Ngoba kwadlula umusa kaNkulunkulu sasizakala. Hallelujah. Hallelujah. Njengoba uphila kanje awuphili ngokuhlakanipha kwakho, kodwa kunomusa kaNkulunkulu. Sibuza ukuthi usurvive njani ku-corona kade iqeda abantu kangaka, ngoba umusa kaNkulunkulu. Khona izinto osurvive kizo lapho ufike nje ngeke uphile, kodwa umusa kaNkulunkulu ngoba ukuwe. Hallelujah. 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 Ngoba uyabathwala bakhe abalwele abavikele endleleni. Bakhona abalele bangavuka, bakhona abakade benemali eningi bengabhadala ama-private doctor, kodwa wehlula, kodwa wena uyaphila. Hayi, awuna private doctor ngoba umusa kaNkulunkulu kuwe. Hallelujah. Hallelujah. Kukhona kade befisa ukulibona ilanga namhlanje, kodwa balibonanga, kodwa wena usaphila usadla ngoba uwumusa kaNkulunkulu. Hayi hayi hayi. Ukuthi Paul mayibhala athi konke enganginakho ngakushaya indiva ngobukhulu bokumazi uKristu. Ngoba uwumusa bazali, ukwazana naye ungumusa. Ngoba akekho umuntu oza kuKristu abuyele njalo. Haleluya. Akekho umuntu ofika kuKristu asale njalo. Haleluya. Amen. Haleluya. Umusa. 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 Wangathi ebheka izinto ehlulekisa. Manje usasurvive umusa kaNkulunkulu. Umusa. Lokhu sabambelele endabeni yokukholwa, lokhu manje usakholwa kuwumusa kaJehova. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Asiphili noma kanjani, kodwa sesiphila ngomusa kaNkulunkulu. Uthi soke ngaba sisekho la. Uma inkosi nomoya ongcwele ngamanga ngakithi. Hey. Hallelujah. Uma uJesu bengamanga ngakithi, nezulu belingekho kithi ngaba sisekho la. Ngabe sababhala rest in peace. Kodwa ukhona oke wama nathi. Ngoba uyama nathi nasebunzimeni. Uyama nomuntu uNkulunkulu akamshiyi umuntu. Awulondi uIsrayeli akalala awozeli, akafani nabantu. Abantu bayalala. Bakhona uNkulunkulu banamehlo kodwa babone, banendlebe kodwa bezwa, banemilomo kodwa bakhulume, kodwa la esimkhonzayo akalala awozeli. Hallelujah. Hallelujah. Akalala awozeli uNkulunkulu. Uyamthwala umuntu endleleni, uyamhola umuntu endleleni. Lapho ungasenelisa amandla asephelile, ukunikeza amandla amasha. Yikho ethi uPaul, I can do all things through Christ. Ngayo umnikeza amandla. Ngoba amandla ahamba phela endleleni, uyazi uhamba luphela endleleni, kodwa yena usipha amandla njalo. Leyo phela ngamandla yena ungamandla. Sipha amandla. Ingakho leli vangeli lidinga abantu abazobekezela kuKristu. Idinga abantu abazohlala ey'nyaweni zikaJesu. Idinga abantu abangeke ba-give up. Idinga abantu abangeke babuyele emuva. But when I remember what God has done in my life, I will never forget. Amen. Hallelujah. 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 Masikhumbule umsebenzi awenzile eCalvary. Usenze simkhonze ngamandla. Ukuthi kukhona ukufa. Hallelujah. Ah, my God. Oh. Asathi uPaul akuseyimi engiphilayo, basuke uKristu ophila kimi. Hallelujah. Hallelujah. Le lento idinga abantu abanesibindi. Hallelujah. Abama noma ungasavumi, kodwa bame bamkhonze uNkulunkulu. Bame bengahlehli, bame bengabuyeli emuva. Hallelujah. Bame bakholwe. Ngoba indaba yokukholo idinga abantu abanesibindi. Hallelujah. Indaba yokukhonza ifuna abantu abazaziyo. Ngoba uma usuwamukela uJesu seyinkosi nomsindisi, ngathi yikho izimpi lapho ikhona iqala khona. Ngathi khona inkinga lapho iqala khona. Kodwa idinga ama-giant, abantu abazoma nasemoyeni. Ngangithi mina asikho istorm, ungabona kuvuka istorm kune-breakthrough. Amen. Hallelujah. Amen. Sonke istorm esivukela endleleni, ngangale kwestorm kunempumelelo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Akukhuphuki ngekwehle. Ungabona kukhuphuka kakhulu kuseduzane ukuba wehle. Amen. Izinto azibhedi zingeyilunge. Kungabheda kakhulu futhi siyalunga. Abadala bathi masekusa kuba mnyama kakhulu. Okusho ukuthi saseduze ukusa. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ngoba ukusa akuvimbeki. Ngoba yinthando kaNkulunkulu. Hallelujah. Kunabantu abadala ukuthi ngesikhathi esinje uzokulapha, ngesikhathi esinje into zakho zobe zi-right, ngoba yonke into ine-season. Into kumele siyibambe njengamakholwa, ibambe isizini yethu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Don't give up. Ungalahli ithawulo kalula, but qhubekela phambili. Haleluya. Amen. Ngoba izonke izinto oyidingayo noyifunayo zisemthandazweni. Amen. Haleluya. Amen. Zonke izinto oyidingayo oyifunayo, impendulo yakho yonke isemkhulekweni. Ingakho ukuthi Paul asibambananga nyama negazi, kodwa silwa nemimoya. Kunemi